Lo mbhoshongo ubugcine amalahle angu-10,000 tons. Ukudilika kwawo kwenze ukusebenza kwesiteshi sasemajuba kwehla cishe ngo-85%. Emva kokucinywa kogesi okuphoqelekile ezweni lonkana ngempelasonto, i-Eskom ithi okwamanje izinto zisalawuleka. Kodwa-ke kuze kube kuqala ukusebenza amaziko okuphehla ugesi esakhiwo imiduphi nekusile, noma yini engenzeka ingahle iholele ekuphazamisekeni kokuhlinzekwa kogesi ezweni. Until new power stations come online, we have what we have. We have aging power stations, under-maintained, as a result unreliable, and we need to make the most of it, keep the lights burning as best we can. Ehlobo iNingizimu Afrika ivamise ukusebenzisa u-30,000 megawatts kagesi ngosuku bese kuba u-32,000 megawatts ebusuku. Amakhasimende akwazile ukusebenzisa ugesi ngokuwonga nokwenze yathi ukuphefumula i-Eskom. I-Eskom ithi ukuze uhlale ugesi ukhona, wonke umuntu kumele abambe iqhaza, njengokuthi kucinywe izinto ezingekho semqoka kangako nokuthi kukhishwe amaplagi ezinto ezifana nomabonakude.